Lesi sihlalo lamaNazaretha. Ngiphakame nokubingelela obaba, ngibingelele omama kanye namakhosazane egameni leNkosi uShembe, amen. Ngiqale ngokuxolisa ngixolise kanye nodadewethu ngokuthi umshumayeli uma esivulela ithuba lokuthi sishumayele singabantwana bese sivula isikhala kungabikho ofunda umthandazo. Ngithanda ukuxolisa kakhulu umshumayeli kuleyo ndawo. Ngizodlula entshumayeleni engike ngayizwa. Kuthiwa kwakhona umama wayehlala nomntwana wakhe, umntwana wakhe esemncane esafunda isikole. Lo mama kuthi umntwana wakhe emthanda kakhulu, kuthi njalo uma eya esikoleni bese ayamphelezela amuse kwibridge elalisabeka nje kakhulu kule ndawo behlala ngakuyona. Lo mama akwenze njalo lokhu, ingane yakhe ilobele ikhula, kuthi mase ifika ebangeni lesihlanu, grade 5, lo mama singabe ahlangabezwe ukugula okuzomhlasela ukuthi agcine selale embhedeni. Kuthi la egula khona lo mama angabikho umuntu ozokwazi ukuthi aphelezele umntwana wakhe. Lokho akumphathanga kahle maNazaretha, kuthi lo mama athandaze njengomama owayekhona. Lo mama ekhola kubona ubuNazaretha besikubona amaNazaretha. Bese kuthi umntwana wakhe uma sevuka ekuseni athi, mama ngizophelezelwa ubani njengoba ugula namhlanje? Manatha lo mama athi, mntanami uzohamba wedwa, uShembe uzokubheka. Athi lo mntwana, kodwa mama ngiyesaba kulela bridge. Athi uShembe ukhona, ungesabi mntanami. Nangampela manatha lo mntwana ageza alungisele ukuya esikoleni, kuthi uma sehamba bese athi umama wakhe uhambe nenkosi. Athi amen mama, ahambe. Athi uma seyifika ebridgini bese ayadlula, kuphela ukwesaba uma ifika kulela bridge bese ayadlula afike esikoleni. Akwenze njalo njalo lokho uma ehamba nje uma wakhe athi ehambe nenkosi. Manatha lo mama bese afica ukwedlula emhlabeni. Lo mntwana wamkhumbula uma wakhe, kepha wayehlale nethemba lokuthi lapho ekhona uhleli kahle ngoba wayemthanda uShembe. Manatha ngale ntshumayelo nami ngithi asimthandeni uShembe ngenhliziyo, singabi sesithi sesenzela abantu uma senza ukuthi sithi siyasonta, kanti iy'nhliziyo azikho kulobu buNazaretha esikubona. Sembethe nje ingubo emhlophe ney'nhliziyo ezingekho kulobu buNazaretha amaNazaretha. Nami ngithanda ukubonga uShembe. UShembe uke wangisingatha, wangivikela emoyeni emibi nasekuguleni okungisingethe kulezi zinsuku ey'dlulile. Ngike ngagula maNazaretha, kwacaca ukuthi ngiyashona, ngabuya esibhedlela e-Arkekani. Ngingazi ukuthi bekwenzakalani maNazaretha, mhlawumbe umama bekewakhuluma ngalokho ngesikhathi babenikeza inkonzo bomama. Ngike ngagula maNazaretha, ngingazi ukuthi ngiguliswa yini, ngavuka ekuseni ngaphalaza igazi. Mabesho-ke umama uthi kwakuwumanyazile, engingazi ngangiwuthathephi maNazaretha, angisilo umntwana othanda ukudla kwabantu. Pho-ke ngingeke ngazi ukuthi sihamba nje obani abangasithandiyo sihamba kulo mhlaba esihamba kuwo. Kepha kuShembe ukhona, namhlanje ngiguqile la, ngidumisa ubukhulu bakhe. Mkhulu uShembe maNazaretha, amen. Phinde ngidlule entshumayelweni engake ngayizwa, kuthiwa kwakukhona inkosazane eyayihlala noma wayo. Le nkosazane yafunda yafunda, kwathi uma seyifika isikhathi sokuthi iye eyunivesithi besicele uma wayo ngoba yayifunda ethole isikole esasikude nekhaya layo. Bese iyahamba le nkosazane ihambe iyohlala esikoleni, ifike ithole abangani. Kuthi ngesikhathi samaholidi bese abangani babo bacela ukuthi babuye nayo beze ekhaya kubo. Hhayi ivume le nkosazane, uma befika ekhaya kubo afike uma wakhe ajabule ukuthi bakhona, ubuyile umntanakhe njengoba kade amgcina. Bese uthi uma sekufika isikhathi sokuthi bahambe, abangani babo babenemithwalo beney'mali zokuthi bafike bathenge ukudla lapho beya khona. Yena umakhe bese ambhakela isinkwa asisonge ngoplastiki omncane nje bese ayamnikeza nange-newspaper amnikeze, athi mntanami nawu umphako wami engikupha wona ngoba imali kanginayo. Lo mntwana angasijabuleli lesipho esasiphuma kumakhe ngoba wayelindele okukhulu kuyena nje bebebuyile ezomvakashela kwamaholidi. Kuthe ekuhambeni kwabo bese bayahamba manje, kuthe endleleni lapho behamba khona athathe lesinkwa besinikeza umakhe asikhiphe ngewindi. Bese iyahamba imoto, bathi bebefika esikoleni umakhe amfonele, kungensuku zingaphi befikile esikoleni, amfonele umakhe ambuze wahamba kanjani umntanami, athi hhayi mama ngahamba kahle. Athi wasivula isipho sami engakupha sona. Athi cha mama ngizange ngisivule, ngaba namahloni okuvula umphako wesinkwa sombhako phambi kwabangani bami bebekade benemali. Athi umakhe hawu kodwa mntanami waze wangilinga, kuleso sipho kwakunemali engangikufakele yona eyayiyokuphatha impilo yakho yonke. Manje sengaleyo ntshumayelo nami ngithi uShembe azaloba igama lami encwadini yokuphila, iNkosi ibusiseni izwile.